Icolleague yami umfana ozilungele bakithi, ohlala ehleka ubala. Nonke niyalwazi-ke lolo hlobo lolo labafana. Sigcine sesijula-ke mina nomfana, angitshela ukuthi bamhethile obudlelwaneni bakudala. Hayi bandla uyayikhalela umfana. Hhayi-ke nami ngingene ngithi shiqe kwimodi yokuthi umfana ngizomenza ukuthi understand ukuthi uthando lusekhona. Akusiwona wonke amantombazane amaplayer. That was a mistake number one, because irule ithi indoda ayikuthande wena uyithobele. Mangabe ke ususuka kwiposition yakho njengomuntu wesifazane usuyodlala iposition yendoda yokuthanda, ubokwazi ukuthi angena amanzi endlini, because you are giving this guy a wrong impression ukuthi wena even if engafakanga i-effort noma enga-investanga uthando kangako, but still usazowa enjoya ama-benefits. Hayibo, uyayibona lento yokuthi mina I will love you more. That's a sign yokuthi I'll understand ukuthi nawe as much as uhlomile unothando luningi, now uyadinga ukuthi uthandwe and you need to give love kumuntu okutshengise kuqala uthando. Futhi ungakhohlwa nje ukuthi amadoda adalwe uNkulunkulu ukuthi abanikeze ukuthi bakwazi ukuprovide uthando kubantu babo, kubantu besifazane, because they are providers by nature, providers of uthando. Ngimthande kumfana, ngimthande ngokuphelele, ngimnikeze leya experience kade ushoda ngayo, i-experience yokuthandwa. Ngiyamposta, ngiyamvakashela, ngimnika nje imina lonke, my body and soul. Kulamalanga-ke thina njengamantombazane siya-afforda, ngimthengele ngisho nomswenko, igrosa, ngifike ngimphekele, because yena uphila ngama-take aways. Ayike umfana wami-ke unama-boundaries awadwebayo. In a soft way, angeke ubone wena ukuthi udweba umuqa. Umfana uzothi phela yena uyimama's boy, uma wakhe unokuvakasha endlini, so akafuna ukuthi uma wakhe mangabe fika athi ngidlala ngabantwana babantu ngabalobolile. So bengizofika endlini yakhe kagayi bekuba ukuthi sivumelene ukuthi ngiyeza, futhi bengayishimi into zami laphayana, ngoba uma wakhe uyafika akline awashe, akafuna ukuthi afile engathi uxhaphaza izingane zabantu engayikhokhelile. Umuntu wami isikhathi esiningi usichithe ekhaya kubo, uyagoduka aye kuma wakhe, phela uzinyo bulala, uyena kuphela ingane ekhaya kubo. Mina sengitshelwa omunye umlungu wasemsebenzini, omunye umama nje omdala, umama Joyce engimjwayele. Uthi kumina, Sindi Ntombi, awufunda ukuyithanda nje. Umuntu kade ephumile the whole weekend ne-girlfriend yakhe, wena ubusy, madly in love, uloku postana nomuntu ongakupost, umthengela ama-lunch. Phela nganginokuthi ngizodla kanjani lunch indoda yami ingadli, i-broke, because mangabe iphuma ekhaya ibuya njalo i-broke. Lo mama womlungu ngivelane ngimhleke, ngimbuza ukuthi uqonda ukuthini mama Joyce, indoda yami ibiye kubo nje, usho ukuthini ukuthi ibihambe nenye i-girlfriend. Futhi uqonda ukuthini because ngiyibonile deposit intaba zakubo ku-WhatsApp status. Umama Joyce inkosi yami avelane angikhihlizele lonke iphepha, athi hayibo, vuka sithothobala, lo kade hambe ne-girlfriend yakhe beye eZimbali, bebesi-update the whole trip, kusukela nje besasuke e-airport baze bafike ne-weekend yabo yonke. Futhi nje le ntombazane uhleze naye all the times, almost all weekends uhlezi nje epostile enayo. Sengiyaqala ukufuthelana manje, because I know ukuthi indoda yami ihlezi ngiposta all times. Ngabe kusho ukuthini ukuthi uJoyce lento ayishoyo, ukuthi ngabe umama Joyce unomona yini, mhlambe ufuna ukumosha uthando lwethu oluhle kanjena, ufuna sixabane, kusho ukuthini yona yonke lento esho umama Joyce? Ibe mningi imicabango engqondweni yami, ngize ngithi hayibo mina ngiyarefuse eyami le ndoda ingithanda kabi.
So I decided ukuthi ke ngibe udetective. Uyazi-ke mangabe usugqoka lesigqoko sika detective ukuthi isuke isiphumile esiporweni, isuke ingasahambi kahle. I decided ukuthi ngithenge enye sim card ngiyifake efonini yami eyimfihlo. Ngahamba ngenza a fake business card ngafaka le number le entsha eyimfihlo. Ake indoda yami ke iku sales emsebenzini, mina ngikwi IT department. Ngivule a fake website enemniningwane yalezinto ezikwi business card fake. Ake nginikeza ubhebu wami le business card ngithi please save this number, it can be a future potential client. Kodwa ungabathinti okwamanje, ngizokutshela mangabe sekumele ukuthi uxhumane nabo, but just save the number, make sure ukuthi you save the number. Ake ubaby saved inumber ke efonini yakhe. Okay, it's when ke I've realized ukuthi ubaby ubemposta ngempela lo munye umuntu esifazane ku WhatsApp, and ufaka le ntombi yakhe straight sakhe, mase uyangiblocka mina ukuthi ngingabona ama status wakhe ngaloso sikhathi. And wonke ama status la aposta khona mina bekusuke kubonakala ukuthi uposte ukuthi kubone mina kuphela. Sengirealize konke lokho sengikubuka ngale phone le entsha ene number yami fake, ene number ye business thizeni. I was heartbroken ukuthola ukuthi umfana uyangidlala, ungidlalisa okwebhola. Hey bakithi ngibuye ngimboneke kuma status wakhe uchilile no girl nabangani bakamfana, abangani laba mina engibaziyo. Ngidinweke kodwa ngingamkhombisa umfana ukuthi sengiyazi. Ngifuna umsebenzi omusha ngiuthole futhi kumfana ngijabula naye ngimbonise a different appointment letter eyamanga ukuthi ngikwi tender department ngizobe ngikhipha small tenders of supplying small things. Ajabule kumfana, ajabule umuntu wami because yena and his friends bahlezi nje behlanganisa small business tenders for extra income. Ngimtshela ukuthi umuntu wami kuthiwa laphayana ke don't give tenders kuyihlobo zakho, so mina nawe ngizocela ukuthi senze in non disclosure agreement ukuthi angeke utshele umuntu ukuthi mina nawe siyathandana, even nabangani bakho uzobatshela ukuthi sesahlukana, because if kuukuthi kuyatholakala ukuthi sisathandana ngizoba senkingeni emsebenzini, and nabangani bakho I will also approach them, so please batshele nje ukuthi sesahlukana. Ugayi avume and he signed a non-disclosure. Ngiye nabangani bakhe ngibatshele ngale new opportunity engivelele. Oqala umngani athi uzocela ukuthi ngimkhiphele amathenda, mase ngiyambuza ukuthi mina ke mase ngithola ini uzonginikeza ini. Athi umfana ngizokunikeza u10% of the tender amount. Ngithi mina ngifuna more because I'm lonely, sengihlukene noThemba, I need love, affection. Umfana athi ushiye emadodeni nginothando oluningi kabi, ngizolishare nawe, ngizokuhlephulela lona. Siqomaneke sinomfana mase sayina in non disclosure agreement ukuthi angikatshele umuntu ukuthi mina naye siyajola, ngoba ngalahlekelwe umsebenzi wami ukuthi nginikeza abantu engihlobene naye, engihlobene nawo umsebenzi. Ake nomunye umfana ngimtshele the same thing, sign in non disclosure agreement, umfana omngani wendoda yami. Shukuthi labafana boyithuba abangani bomuntu wami. Ake abafana ekugcineni baxoxelane udaba kuphuma ukuthi ngibaqome boy 3. Main boyfriend agcineke esengiconfronta ukuthi ngibabhanqe kanjani babangani, and it's when I took action against him. Ngazikhokhisela ngabo bonke lobuhlungu angidlule kubona, engidlala engenza isilima in front of my colleagues, engehlisa isithunzi. So uGuy, I took him into court for ukuphula iNDA, ngalwina icala. Kwamele ukuthi ke angikhokhele, angihlawule for konke lokuphula kwakhe isivumelwano. Kwakuyimana ke ngipika kumfana ngithi checkmate bishi,
Ngikhokhisela lesikhathi eyitika ngesithelo sami ebewazi kahle ukuthi ukhona umuntu aserious ngaye amkhipha kuma-trip, ngoba mina nje uhleze ngitshela ukuthi imali ayikho sinceke ku-sales uthi akathengisanga kahle. Ngalikhipha lonke udaba ukuthi this is all orchestrated, akunamathenda la engiwakhiphayo. I played you ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyikhokhisele ngesikhathi sami ongichithe sona, ngikhokhele isikhathi sami nje sonke ongichithele sona. Ngizoyibeka lapho kwanamhlanje indaba yethu. Ningakhohlwa ukuthi nisifollowishe to all social media platforms Buzz SA. Ningakhohlwa futhi ukuthi nifike nisubscribe on our YouTube channel. It's free of charge, akukhokhwa mali. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.